Ake ngikhuleke umhlaba wonke nasendaweni zonke la kuhamba kufinyelele khona lo mfanekiso oqoshiwe. Mawukuthi umusha kule channel ibizo lami ngumlekeleli umfoka Mbanjwa. Ukhathini, uMagutshwa. Umshana wakwaNgcobo fuze. Omashiya mahle sengathi azoshumayela yingwe ehamba nomabhubesi. Kuhlala kuyintokozo enkulu ukuthi ngifike la ku channel ethe enkulu impunga yesintu TV. Zikhona ke nencwadi esizilobile zine. Eyokuqala sithini isintu, yesibili amavahla abahlosile, esithathu uyokhuluza ukhokhobe, eyesine indlela yesintu. Zonke le ncwadi zitholakala kuthina, siyakwazi futhi ukuthi sikuthumelele zona ngokushayela le nombolo. Ake sijule kancane namhlanje. Angizuke enzikeni ngizokha phezulu. Namuhla ngifuna ukukhuluma ngendlu yakoMalume. Uzokhumbula ukuthi uma umlanjwana njengami lenkulumo ayikuthinti kangako ngoba vele wena ukomalume bakho. Uma ukomalume bakho yonke into uyenzela komalume bakho. Mawufuna ukuganwa uganelwa komalume bakho. Uma usufuna ukwakha umuzi usuganiwe sewelula welula igcekela komalume bakho. Awuthi usuganiwe komalume bese emva kwaloko usuyaphuma usuthi wakha umuzi wakini. Uma omalume benze njalo bakukhipha bathi yakha umuzi wakini okwase bekuphambanisela into zakho. Uma nawe uke wanothando nentshisekelo yokuthi ngoba usuganiwe komalume usufuna ukuphuma uyovusa umuzi kayihlo okwazi ukuthi hawu isiwuchithile umuthi inkonyana. Kodwa la ngikhuluma ngomuntu ohlala kubo. Ngikhuluma ngomuntu ozalwa abazali abacacile abayindoda nomfazi. Ukuthi lowo muntu loyo kungabe indlu yakomalume bakhe kufanele izikhaleleke yini ngaphambi kokuba yakhe egcekeni lomuzi kayise, noma kufanele vela yakhe. Nayinto ngifuna siyikhuluma ukuthi indlu yakomalume uyakha nini. Kungabe indlu yakomalume impoqo yini? Ukuze lento izohamba kahle, umfanekiso oqoshiwe olandelayo uzophinda ukhulume ngendlu yasekhweni. Kodwa la sizokhuluma ngendlu yakomalume kuphela ukuze izokwazi lento ukuthi ilandeleke kahle. Wonke umuntu bafowethu umezalwa uzalwa abantu ababili. Indoda ikhipha imbewu yakubo itshalo okhalweni lomuntu wesifazane. Ngenkathi indoda itshala imbewu okhalweni lomuntu wesifazane ibisimila ihlume. Okhalweni lomuntu wesifazane kukhona amathonga kubo. Agona lembewu ayinakekele lembewu ayikhulise okhalweni lomuntu wesifazane kuze kushaya isikhathi sokuthi umuntu wesifazane uyabeletha. Uma ebeletha lo muntu wesifazane ubelethwa yilona wesifazane. Ingakho kuthiwa uma umfazi eganile wakhulelwa kufanele ukuthi ushise impepho wena nsizwa ubike emathongweni akini ukuthi umakoti lo usaya kubo. Uma sekusondela izinsuku zokuthi abelethe unembe ungabona nje ukuthi usungaphonsi itshe lifika abelethe wena shisa impepho ahamba aye kubo. Ingoba vele lo mntwana ugonwe izalukwazi zakube sibelethweni sakhe. Izona futhi ezophinde zihambe phambili nasekumbelethiseni. Ingakho kubalekile ukuthi nawe uyishise impepho unxuse ababelethisi bakini bahambe nawo umakoti ukuze mhla ebeletha akwazi ukuthi abelethe kahle angasikwa. Ngoba ukusikwa kuyichilo ukusikwa akukho kuhle, akuyona into ekufanele ukuthi siyijabulele. Odokotela abasentshonalanga benza imali ngakho. Thina kubalekile ukuthi sishise impepho sicele emathongweni ukuthi omakoti bethu babelethe kahle. Njengoba ke lo muntu evundle kulo lakhalo kwanamathonga amgonayo emncane, akufanele ukuthi umesezelwe kube ukuthi uma esakhile umuzi kayise ingabibikho indlu yakomalume bakhe. Indlu yakomalume bakho kuyaphoqa ukuthi bekhona egcekeni. Uma nje uyindoda uganiwe wavusa umuzi kayihlo kuyaphoqa ukuthi egcekeni lomuzi kayihlo wakhile ayibe khona indlu yakomalume bakho. Indlu ezokwazi ukuhlala lamathongo akugada ngenkathi uvundle okhalweni ngumama wakho, akugona kukhulisa ngenkathi edla uma wakho naye akwazi ukuthi akufunze ngaphakathi esiswini. Kubalekile ukuthi ke uma ke nawe usuganiwe ibe khona indlu yakomalume bakho egcekeni lomuzi kayihlo.
Omunye umuntu uzoba nombuzo uthi le ndlu yakomalume impunga yesintu kungabe mhlawumbe mangifuna ukwenza umsebenzi ngenzela isalukwazi sakomalume ngayishisana impepho khona bese emva kwaloko kube ukuthi ke manje na ngihlaba imbuzi badla ogogo. Le ndlu yakomalume ungakhohlwa ukuthi legceke oyakhe kulona yigceke likayihlo, umuzi kayihlo. Okusho ukuthi wena yonke into uyenza ngenhlonipho, ubikela amathongo akini ukuthi nina bokhathini. Kuleya ndawo bengicela ukuthi ngakhe indlu yakomalume bami. Uyibika kuphi kule ndlu yale ekhaya ngoba phela impepho yinye, impepho ayibi imbili egcekene lodwa. Bese uyayakha le ndlu. Uma usuyakhile le ndlu, uphinde uyababikela futhi ukuthi nina bokhathini. Nayike indlu yakomalume bami sengiyiphothulile. Bonke abantu bakomalume bami abangembethe nabasenyameni abayothi mabefikile phakathi kwale khaya bayohlala kuyo le yandlu. Leyo ndlu ke bafowethu ngokuyibika kwakho kulomsamo ukhumbule ukuthi umama lona okuzalayo uganisiwe le ekhaya. Njengoba eganisiwe le ekhaya khona izalukwazi okanye isalukwazi esiganile le ekhaya khona labantu basemoyeni athi mhla ekhishwa ngembuzo ophaphe wabephuma nabo, wathi umemukelwa ngapha wamukelwa nabo. Ngenkathi ubike emsamo wakini ukuthi le yandlu yakhela bona, ngaleso sikhathi bagijima bayohlala kuyo. Usiyothi-ke makukhona into ekufanele ukuthi uyenze eqondene nomsamo wakomalume bakho, uyobusa uhamba uya komalume bakho, ufike uhlabe leyo mbuzi obuyihlabile, uhlabe lezo nkukhu obulihlabile, koya ngokuthi yini oyoyenza komalume bakho. Uyothi mhla usuhamba usuka komalume bakho bayobe sebekupha umphako, ihamba idlana. Uthi mawufika laphana kini uyobusa uthatha lo mphako osuka nawo komalume bakho. Kungaba umkhono wembuzi, ngabe umlenze wembuzi, kungaba umhlubulo wembuzi, uhambe uyobeka lapha kule yandlu yakomalume bakho egcekeni lomuzi kayihlo. Wenzela ukuthi lamathonga komalume bakho aqhubeke wona ahlafune laphana mema amathonga kini azodla kanye nawo. Ngeke uthi mawufika usuka komalume bakho ade wenza umsebenzi usuthatha le nyama uyibeke emsamo wakini. Kufanele kube khona le ndlu yakomalume bakho ehlala labantu bakomalume bakho abakegazini kuwe nalabo bagana kanye nomama wakho. Emva kwaloko ke bafowethu nobe senikwazi ukuthi le nyama niyidle lapha kule yandlu yakomalume bakho. Ayikho impepho ishisayo khona kule ndlu yakomalume bakho. Ayikho impepho ishisayo khona, kodwa yindlu lenebhekelela isimo semimoya ngoba thina sabantu abaphila ngemimoya. Kunabantu bakomalume bakho abakhona kuwena egazini. Ukuthi abazali bakho bagcagcila kusho ukuthi wena ukini nje kuphela. Yingakho abantu abaningi uthola ukuthi bazalwa abazali abagcagcile bese kuthiwe umuntu uyazi nje ozala abazali abagcagcile into zakhe azihambi kahle. Ingoba basuke bona bahlala ohlangothini olulodwa kakhulu agxile kubo umuntu, kanti kukhona imimoya yakomalume bakhe kuyiyona eyamgona esavuhle ukhalweni kunina yamkhulisa. Uthola ukuthi yena akayicabanga ngisho ukuyicabanga, ucabanga isibongo sakubo. Akekho umuntu ozalwa umuntu oyedwa, umuntu uzalwa abantu ababili, umuntu uzalwa amathongo ahlukene, umuntu uzalwa ngesivumelwano samathongo ahlukene. Ayingeke angingawageqa amagula bengithe ngeke ngibe mude. La ku comment section imibuzo ngizoyiphendula. Uma kukuthi kukhona nje la ongacaciselekanga khona la ku comment section ngizophendula. Sizobuya futhi sizokhuluma ke manje ngendlu yasekhweni. Ukhumbule ukuthi la besikhuluma ngendlu yakomalume bakho. Umama wakho yena wafika wazogana la. Efika nezalukwazi azogana la zakomalume bakho. Manje ke sesizokhuluma ngendlu yasekhweni lakho la kuganwe khona wena ugana umakoti wakho. Ukuthi indlu yasekhweni yona kungabe nayo impoqo yini? Imigudu yakhona ithini? Uzokhumbula ukuthi kukhona omunye umuntu othi umeganwa aganwe umuntu onemimoya yabantu abadala, aganwe umuntu oyisangoma, aganwe umuntu omthandazi, aganwe umuntu owenza umsebenzi wokwelapha ekuzophoqa ukuthi ngelinye ilanga kufanele ashise impepho meke esigodleni sakhe. Kwenzeka kanjani esimene sinjalo? Ulindele umfanekiso oqoshe la sizokhuluma khona ngendlu yasekhweni. Impunga yesintu ke bafowethu ke eThekwini KwaZulu Natal la ikhona
inyanga elapha ngolwazi, ezinye inyanga zilapha ngamakhambi. Uyasithinta kuzona inombolo lezi uma ufuna sikucathulise, sikucobelele ulwazi. Uma kuwukuthi ukude, siyakwazi ukulenza uhlelo ngokwasocingweni. Njengoba ubona la kwi-description sibhalile ngoba abantu bayafisa ukwazi ukuthi impunga yesintu iwumuntu oshaja kanjani. Uma ufika Emphelandaba kuba u-300 consultation. Kodwa uma kubocingweni isikhathi esiwu-30 minutes kuba u-350, esiyihola kuba u-450. Ikhona-ke neyogathi yamadoda, imbiza yamadoda ebuyisa isithunzi endodeni. Indoda ikwazi ukushaya umthetho. Ngoba phela uma uhluleka, imuphi umthetho ozowushaya? Izovela ziphumele nje umakoti azizulele. Iyogathi ikhona bafowethu, iyatholakala Emphelandaba, iwu-250. Uma kuthi ufuna sikuposele iwu-350. Nakuba kunzima kona ukuposa, kodwa ikhona indlela esenza ngayo ukuthi sikwazi ukuposela. Asuthatheke lo mfanekiso oqoshiwe usudlulisele kwabanye abantu ngoba nakubona uzoba usizo olukhulu. Bese sithi nje impunga.